Mangaphane kuwukuthi umuntu unomuntu wakini noma umuntu one excessive bleeding, uyabona ukuthi izinsuku zakho bekufanele ukuthi sezinqamukile but uyaqhubeka mhlambe sekuphele 10 days, 15 days, 20 days, a month or 2 months, akumi. Ngitholele lesi sihlahla normally emakhaya basenza imbali, yabona basenza imbali, okuwukuthi thina ngokwethu kuyikhambi lokhu elikwazi ukuthi lilaphe izifo eziningi. But ke namhlanje ngizomenshina nje into eyi1 eliyenzayo lekhambi ukuze ukwazi ukuthi wena nomndeni wakho usizakale. Okay, so into eliyenzayo lekhambi mangaphane kuwukuthi umuntu one excessive bleeding, liyakwazi ukuthi likusize emakhaya. Siyakutshala lokhu sikwenza ukuthi kube imbali, kube kuhle egcekeni. Igama lakho kubizwa kuthiwa i-copper leaf, i-copper leaf, yabo, noma i-Jacob's coat. Iyakwazi ukuthi likusize kakhulu uma kuthi une-excessive bleeding. Into yenzayo wena uyakuthatha lokhu ukugxoba ukubilise, and then bese uphuza into engango halfway cup ekuseni, halfway cup ntambama, halfway cup ekuseni, halfway cup ntambama. Izoqeda konke lokho kopha opha kona, ukwazi ukuthi uphile ube right, ujabule njengazo zonke izingane, ukwazi ukuthi impilo iqhubeke iye phambili makube